Ake ngiphinde ngikhuleke umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe nibingelelwa yingwe ehamba namabhubesi impunga yesintu umfo kaMbanjwa uKhathini uSigwili umshana wakwaNgcobo Fuze omashiya amahle sengathi azoshumayela umzukulu kaMdumo kaThumbula Tshatatsha kaPheshe kaMaguyane kaVaphi kaNokhonjo wendaba ezitha Ikhulu wakwezwa kuthiwa khona inkosi yakaMbanjwa ayakaze ngizwe awukazuzwa akaze ngizwe futhi abantu bakaMbanjwa iningi labo alisebenzi ngoba abantu bakaMbanjwa abanikazi bezinto zabo abantu abanezinto zabo abanikazi bezinto zabo yazi ukuthi indaba ubukhosi engabe bikho kaMbanjwa ayangazi mkhulu benza ngamabomo oMbanjwa ukuthi ubukhosi engabe bikho kaMbanjwa bathi bona ngeke kube khona umuntu oyedwa ozozitshela ukuthi ubaphethe ufuna kuhlalwe phansi kuboniswane ozoba ngaphezulu kwabo hayi akekho umuntu ozotshela ungaphezulu kwabo kubene ngekho ngaphezulu kwabo abalingane bonke makukhona into edinga ukulungiswa kungabikho umuntu ozothatha isinqumo yedwa kodwa isinqumo sithathwe yibona wonke umuntu uyabona uma ubuka ubukhosi obuningi amakhosi athatha izinqumo engesizona engekho right uyabona ngesizathu sokuthi umuntu unikezwe amandla wabe secabanga ukuthi yena uyena osewuyena umndeni awuselula kwase kubeka umthetho ukuthi inkosi ayiphikiswe angithi ayibona lokho kanti inkosi kufanele ukuthi ivumelane nesigungu sayo ivumelane nabomndeni ngoba njengoba iyinkosi nje yonke into iqala emndenini ayikho inkosi evele ibe yinkosi ngaphandle komndeni kunjalo impela kodwa ke kulungile indaba ezithi asikho lapha amen besikha nje phezulu indaba ezithi ngiyabona futhi la ukuthi lezi zinto lezi mina ngibe ngingakholwa ukuthi ezakho mangibuka amaphakethazo athi uqale nje ezitolo wazithenga wabusuzana zola Esijwayele into ezigoqa ngamaphepha newspaper makuthiwa uyinyanga mele ugoqa ngama newspaper ugoqa nje ngo newspaper bese faka ebhodleleni unike noma uthatha iphepha lamazambane kodwa manje makunje hayi khona indaba ezithi angithi phela khehla sikulento yokuthiwa i-functional medical worker functional medical worker siyacubungula singathini sisebenza nge-latest research yabo ukuthi kulesi sikhathi kwamanje yini kwenzakalani manje yini eyenzeka manje abantu bamanje mkhulu uma uqhamuka uma uzoqhamuka nebhodlela la gologo uzobadayisela imbiza ayi abakuthathi serious yabo na even into yakho abayithathi serious noma uyisebenza kanjani but abayithathi serious ngizoqhamuka mina nento e-right ebrandwe kahle uthi wayisebenzi base nxa uthi inhle emehlweni nabo bazoyithatha uyabo so i-research ithi abantu even emasontweni amasontweni kakhulukazi la thina ngoba sindisiwe nje la emakhaya nakuphi uma uqhamuka nebhodlela nje ngeke belithenge bazothi nje hawa unawo amadimoni uza namadimoni but uma usuza nakho kurephiwe kanje kukahle ufike negama lesingisi aloe vera banibani lelo khambi bazolithenga ngoba senalogama elikhulu uyazi ukuthi usakhuluma kanjalo kukhona ngenkathi ngisaqonya kakhulu wakhona enye intombi njalo uma ingivakashela ithi ifuna inkukhu yasehuluwethe kanti ngizovele mina ngithenga inkukhu eCambridge ngithathe iphakathi la kaHuluwethe ngifake phakathi wadla wangabona ukuthi yabo ngenqane i-brand angithi yabona uthenga i-brand angithi yabona ndaba yini lo iphethe la ndaba ezithi ila i-detox le iphila detox i-detox and purify blood last hlanza umzimba nje sikuhlanze negazi angithi mina mkhulu ngicela ukukhuluma kakhulu lesifo ngesilapha kakhulu uthiwa ushukela ushukela mina mangulapha akusali lokho yini lokho i-detox le yini ukudetox ukucleana nje igazi uclean umzimba wakho nje yabo ukhuculule lezi zinto oyidlayo engekho right amaphilisi lawo wadla njalo angekho right ayakhucululeka ayaphuma mhlamba ngokubuze lo mbuzo kungabe mhlambe inabantu yini eqondene nabo ngokuthi idingwa
umuntu ophathwa into ukuthi noma nempunga yesintu njengoba ingagoli impunga yesintu ingayiziphuzelani mina i-detox ngathini idinga yiwonke umuntu kufana nokukhipha inyongo okay kufana ngokuthi uthi sawuchatha ngiyokhipha inyongo but lana akasayikhipha inyongo ngokuchatha asayikhipha inyongo ngokuphuza izinto ezithile ezolokhu ezikhipha ngesiso uyaphuza nje lento le yabo kufana nokuthi awuphuzanga lutho but yona iyasebenza ngokuthi lento uma uchama iyaphuma uma uye toilet iyaphuma sukuya detoxeka okusho ukuthi noma ngabe ubani uyakwazi ukuthi azitholele yona noma ngabe ubani lento ifana nelokhuzana la emakhambini esintu ifana nomuntu uma uzothatha iwasho angithi uma uthatha isiwasho kuzodingeka uqale ugeze uthola into ezokugeza zokuhlanza mawuthatha into yenhlahla uqale ugeze kuqala before uthathe lento yenhlahla uqale uye emfuleni uyogeza ukhiphe lamabhadi lento le ifana kanjalo uma uzosebenzisela isifo esithile uqale uthole lokho ukhuculule ukuze uzokwazi ukubhekana nesifo nje sihamba sodwa ngoba manje isifo mase sihamba nokungcola futhi kuba inkinga okusho ukuthi abantu bonke abantu bayidinga kodwa ukhona yini oyidinga kakhulu mhlawumbe ungacaphuna nje ezifeni ukuthi umuntu usayidinga kakhulu umuntu ayidinga kakhulu i-detox ilaba abasebenzisa lamaphilisi la okuthiwa yini awama chronic disease lezifo lezi kuthiwa yilapheki kanti ziyalapheka njengo cancer njengoshukela yabo njengo BP lawo bantu bayidinga kakhulu ingakho abantu bakashukela nabantu becancer nabantu beBP sengibenzela amakhombo yabo lokhu kule khombo yabo ayisali khombo yabo lokho because iqale yimqala beze njani be-detox be-clean kuma detox sami ikhona nenye i-detox oyisebenzisa kabili ngeviki because uma wayisebenzisa njalo ungasala umncane ungaka because iyakhuculula yabo ngekhathi khuculula mase usebenzisa ke o sugar powder usebenzise lokuzana usebenzise imphilisi yakhona usebenzise o sugar support yabo lapho sesilwa nani sesilwa nesifo sikashukela sesilwa nje naso ngqo omunye umuntu uzofisa ukwazi indaba ezitho ukuthi isifo sikashukela ngabe ulekelela ngaso kuba yilento le oyiphethe udetoxa nomphilisi ne sugar powder ne sugar powder kube khona ne sugar support i-detox i-sugar support i-sugar powder kube umphilisi okusho ukuthi umuntu obukele njengamanje onoshukela uzokwazi na ukuthi akuthinte uzongithinta nje khombo kashukela yini le ndaba ezi iphila porridge le nayo siyayi-eda futhi kuyenzeka ukuthi umuntu ngiyambuza ukuthi ushukela wakho ukwenza njani uyakunciphisa noma le ndaba ezitha iphila porridge okusho ukuthi uphila parish iphila parish yebo iparish lokuphila kunabantu kusuthi usunciphile emzimbeni usugule wazi wadleka igazi wancipha le iyakusiza ukuthi kubuyise emzimbeni iyakusiza ukuthi kubuyise emdlandleni yabo ubuyele ube naleyo energy omunye umuntu ndaba ezitha uzobona kungathi lincane kodwa le parish likhulu le parish uma ulisebenzisa ukha nje ispoon esizodwa ulifake nalolo parish olidlayo okusho ukuthi ngamafuphi ufika upheka iparish bese ukha ispoon bese ufaka kule parish masuyafaka kule parish bese masuyadla njalo ekuseni noma futhi uthiwa udlala khona okuthiwa yi-plain yogurt uyafaka nje kwi-plain yogurt ugoqoze udle yabo lilekelela lona abantu abanjani abantu asebegule baze balala phansi abangasenawo amandla yabo aba-weak abantu asebenciphile emzimbeni liyakusiza leli parish ukuthi ube right uvuke ucothi usulele phansi liyakuvusa leli parish sesizoya ngasemaphethelweni ndaba ezitha ngiyabona lana kuthiwa manpower coffee before ngize lapho kwi-manpower coffee mkhulu wami i-research ngoba bengasho ukuthi ngilomelapho osebenza nge-research umelapho oseyintweni khehla lami yabo siyacubungula khehla ngoba phela into ebulala abantu ukuthi umuntu ethi uyalapha
enika umuntu noma yini kunjalo isifo siyasicubungula khehla khona i-research ebengiyenza mayelana namadoda okay la emadodeni kunalento okuthiwa i-nutric acid yeah i-nutric acid mhlambe ungayihumusha ngolimi lwebele senzele mhlawumbe umbukelo wempunga yesintu ulimi olukanqeqe i-nutric acid ngathini ezinye isakhamzimba thizeni esidingekalayo emzimbeni kodwa simelelene kakhulu nezinto zamadoda simelelene kakhulu nenduku yamadoda uma ungenayo lesakhamzimba emzimbeni wakho singekho nhlobo kukancane ukuthi induku yakho ime iphile kukancane khehla lami futhi ayiphili uma ungenayo ake ngisho njalo ukuphila kwendoda kuncike kakhulu kulesakhamzimba lesi okuthiwa i-nutric acid yabo ingakho kakhulukazi abantu bakashukela angithi ushukela ugcina usudla lesakhamzimba lesi okuthiwa i-nutric acid ihamba iphela ingabisabibikho so uma engasabibiki ingasekho uthola ukuthi ngoba wena unoshukela ayisavuki ngenxa ukuthi awusayinayo le nutric acid yabo kudingeka siyifake le nutric acid ngoba i-research ucwaningo selishilo ukuthi uma ungenayo uba nenkinga vele ekamereni so ukuze ube nayo kumele uthola ikhombo uma uthi unenkinga kunabantu besilisa umuntu ungamnika into yenduku namhlanje ezinomaphica lento yakhe ayisebenzi kunjalo uma ngalo uthi hawu ngoba izolo nje bengimnikile umkhize wangifonela wabonga wathi hey angiyazi lento ngamnika uDlamini wabonga wena kanjani ilapho wengiqale khona lokucwaningo loluthawu kunabantu ababuya kimbheki bethi ayisebenzi yini inkinga yabo sengiyathothi ile acid ile sakhamzimba lesidingekalayo okuthiwa nutric acid le nutric acid iyatholakala ke kakhulukazi ku beetroot okay sitholakala kakhulu ku beetroot mina sengenze ku powder wakhona ngoba bengisho ngathi ngumelaphi oseyintweni sengenze u powder wakhona owudlayo nje yabo ukuze kubuye le nutric acid na ubuyele ube indoda emadodeni okusho ukuthi le coffee leli liyahambisana nalowo powder le coffee leli nginika abantu nje abathi bona i-nutric acid yabi right just that abasekho kahle empedini ngiqale ngikuteste ngalo nginike mawuthi hayi wena inhlukuzana yakho still yafana ngiyakwenzela i-nutric acid ngikulaphi sengikulapha ke lapho mkhulu wami okusho ukuthi la kusizakala indoda ethi indoda ekhathalayo kodwa iyakwazi ukuthi inkunzi isukume kodwa ibuyihlale phansi kodwa uma ukuthi nje isilele woza ngikulapha emkhulu wami hayi udinga ukulashwa lapho maphepha udinga ukulashwa ngoba kuyenzeka abonje kakhulukazi lesifo sashukela siyiqeda for nutric acid ingakho abantu abaningi bashukela ayivuki uma usunenkinga yashukela ungavuki ngeke mina nginginike ikhombo ka le yamadoda ngizoqala ngikulapha ushukela ngoba phela ngidila nembangela yesifa ngithi ngikulapha ushukela mina awukwazi kimi uqala uthi nje nginenkinga amaphica ayisavuki inhlobo ngicela ikhofi lakho yabo lapha lento le ungalokhu ubooster lapha ushukela maphepha asingasawageqa amagula ngoba simuke vela abantu indaba ezitha bayazi kakhulu umphilisi imbiza le yokuphila kakhulu wonke umuntu uyazidingela yona lembiza alokuthi iqhabu nje ogogo emakhaya sibathengele bafowethu baziphuzele umphilisi inombolo lezo lokuzibona le screen sakho ezakhe undaba ezitha umaphica oza la kwimpunga yesintu ngenhloso yokuzosilekelela ngempilo ukuthi thina esikuthaka nesinezifo esinaze egazini asike simthinte sizwe ukuthi ngeke nisasizakala ungathathi ke ibhodlela elilodwa kwehle bese uyayeka kanjalo thathe elinye ibhodlela uzube nesiqiniseko sokuthi ngempela ayilento uyezwa manje ukuthi uphilile ungathathi imbize yodwa yomhlume kodwa usuneminyaka emithathu yabo kade uzokwazi ukuthi kona kuyazama ukwehla awukuzinika isikhathi uyiphuze kahle bese uyakwazi ukuthi wenze njani usizakala abantu banokuthi khehla lami uma sebebona hawo sekuyehla sebeyama into isifo manje siphele nyanga ngoba uma ungathi siyama
wena wayeka futhi ukuyisebenzisa sizophinde sibuye izovuka yabo iba neshow ukuthi isifo sesiphelile. Asiphinde sibakhumbuze indaba ezithi ukuthi wena kakhulu utholakala kuphi la umuntu mhlawumbe meke eThekwini efisa ukuzothenga imikhiqizo yakoMaphica. MawuseThekwini nje uyangithola la kuwe street eAmen Shopping Center ngaseJet. Kune Amen Shopping Center nje mawukhuphuka ngezitebhisi lapho. Uzofuthi nje ngicela ukubuza uMaphica lo lapha kakhulu ushukela. Ngoba phela lapha sengidume ngoshukela. Ukuthi ngilapha ushukela. Ngiyayilapha nezinye izifo kakhulu kodwa ngoba isifo kakhulu esinumber 1 killer emhlabeni wonke jikelele isifo sikashukela. So ingakho ngigxila kakhulu kushukela. Yabo ngike ngibe namahloni mangithola ukuthi kusekhona umuntu osaphatha ushukela sengulaphe kangaka ushukela. Yabo abantu abeze siulapha ushukela and ushukela abantu abawulaphayo babiza ama price amakhulu kakhulu. Mina nje price yami kulapha ushukela incane. Uyeza nje kimi ne1000 kuphela le combo. Ngimnikeze zonke izinto ezizokulapha ushukela. Ube right ubuye uzobona. Omunye umuntu mhlawumbe uzofisa ukuthi azi indaba ezitho ukuthi uma ngitholele combo ngabe mhlawumbe iyonani nje ezongilelela ngokubona umehluko noma kusafuna ngibuye ngiphinde futhi ngithole enye. Combo yokuqala uyawubona umehluko futhi uyalapheka. Kuya nangokuthi ushukela usungakanani kuwena. Umi kanjani but kancane umuntu uthi ezeqeda ikhombe yesibili engasho ukuthi hayi use right odokotela sebemyekisile amaphilisi. Ngoba phela ngisebenza ngeproof. Noma nje ungahlaba ungangifonela ukuthi dokotela ngicela iproof yabantu osubalaphile ungikhombise. Ngizokushuthela ukukhombisa mawufuna izinamba zabo ngikunike futhi ubafonele. Asibonge kakhulu indaba ezitha ngokuthi ufike la kwe-channel ethenkulu Impunga Yesintu usilethele impilo kubabukeli bethu Impunga Yesintu TV ukuze sizohlala nabo njalo bephilile sithi noma sibafundisa ngezinto ezithinta umsamo isintu bathi bezigcinela okhokho babo nokhulukhulwana nomkhulu inyama yabo ibe iphilile ngoba ayikho into ekhathaza njenganokuthi ithi inyama ibuthaka kodwa kube khona izinto ekufanele ukuthi uzenze. Isona ke sizathu esenza ukuthi abanikazi bempilo nodokotela bempilo sibalethe embukelo Impunga Yesintu. Asuthatheke lo mfanekiso oqoshiwe sudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Inombolo lezo uzibona uzivela escreen sakho ezakhe undaba ezitha uMageba omkhulu uyomthinta kuzona uzwe ukuthi utholakala kuphi uma kukhona okufisayo uzwe futhi ukuthi angakuthumelela kanjani. Ubalulileke ukuthi zonke izinto uma ukuthi ufisa ukuthunyelelwa zona kwintengo othenge ngayo kufanele uzame ukufaka inkece ezolingana malini 110 rand ukuphathisa. Malini ngesiZulu isho ngesiZulu indaba ezithe 110 thogogo babethi nomkhulu. Ikhulu akithi. Ikhulu le. Hayi leshumi malini amashumi amahlanu opondo amashumi amahlanu opondo nopenda abahlanu angithi phela omkhulu imali babeyibala ngompondo ikhulu u200 rand 200 rand ikhulu lopondo ikhulu lopondo rand amashumi amahlanu opondo amen nopondo abahlanu ngaphezulu okusho ukuthi uma ufuna ukuthumela Impunga Yesintu kufanele ukuthi wengeze ngamashumi amahlanu opondo nopondo abahlanu uzozithola into zakho oku 110 rand kunjalo 110 rand ake sithi ke nje Impunga